Akalana ngasikampe noma izisa mhlambe konke lethile. Angazi vele ngicela ngiveke something. Angazi. Kodwa uma ikhanda kuyafika manje. Hey mfethu, ngiyethemba ukuthi ni-right. Kusebusuku mina ngihleli ne. Yo guys, si-right ne. Sibe right. Akulimalanga nje umuntu kahle kahle asikwebheka ngisho ukwebheka kodwa imoto nje guys iginqekile like yo. Angiyazi mina lento bafethu. But engakusho ukuthi nje ulalela umuzwa wakho into okutshela yona because mina ekseni ngivuke ngathandaza nje like kade ngagcina ukuthandaza but namhlanje ngivuke nje ngalayitha amakhandlela ami ngathandaza ngagcina nohambo lwethu because bengiza ekhaya ngizobabona ngathandaza ngacela uhambo lwethu olu-right then sahamba okay ubhebe uyawahamba ubona umntanakhe so wabuya-ke then sesiyahamba masiphuma futhi endlini ubhebe uyathanda yena ukuthandaza futhi athandaze like khona ividiyo le ngiyipostile bengikhala ne yeah so ngikhale after nje ukuthandaza I think maybe after 3 or 4 minutes qeda ukuthandaza then ngakhala kanje ya like kuyangenza-ke uma ngithandaza mina and especially uma ngikade ngagcina ukuthandaza ngoba uma ngingathandaza ngivele ngikhale so bafethu then sesifika la emshiyeni nje imoto nje besibheke nje kave marobhothini imoto nje guys yavele nje yaphuma I think inkinga ibesesondweni yavele imoto guys yaphuma emgaqweni yaphampalaza yaginqeka I think maybe irole ka-2 or 3 yalala ngomhlane ukhakha yalala ngokhakha yahuhuluza ngalo yazi yayophenduka ngesikhathi sayo yaphenduka-ke yasikhona ukuhlala and angazi ukuthi yo uNkulunkulu mkhulu uyaphila futhi kwabamthembayo cishe ngafa guys like cishe safa eyibo bafethu angazi mhlawumbe ngisazokhala because angikhalanga ngisho ukukhala yazi angikhalanga ngisho ukukhala mina lapha nje like angikhalanga angazi angithukanga angazi namanje nje angazi nokuthi like ngisayibuza nje ukuthi cha hey guys kuyahleka noma kufiwe kodwa it's okay ngoba siyaphila siyabonga uNkulunkulu nakuyidlozi yeah right guys thank like siyabonga nje yabo lento enzekile mina inginika isibindi eseyimbi cause after today ngisho ngafika kumina nesibhamu usibeke la uthi uzongidubula hey ngeke ngisakholwa cause mina ngingena emoto guys yaspina yaphenduka yahamba ngokhakhayi eqale yarola maybe 3 times or 4 times yabe sihamba ngokhakhayi yezo nakhona sihamba ngayo nje sindiza la emoyeni already ngiyakhuluma ngenhliziyo ngiyasho ngithi okusalayo
imphefumulo wethu ngeke iphume sizoba right. Ngisho lokho ngenhliziyo imoto ibheke phansi sibheke phezulu thina kanje. Nakhona ngiyayisho lento ngiyayibuza at the same time ngithi kodwa Nkosi izovusa ubala imoto ukuze sizophuma la. Cause emqondweni wami nginalento ukuthi mhlambe masilele kanje sibheke phezulu mhlambe izolokha ngeke sikwazi ukuphuma. I don't think imoto iyavuleka nibheke phezulu. But ngokuthi uNkulunkulu akavumanga bengakobi isikhathi. Iphendukile imoto yahlala ngamasondo. Akekho otshela omunye ukuthi asivule umnyango noma uvula umnyango wakho. Saphumela emnyango. Sathandaza. So uNkulunkulu mengakuvumi nempilo yomuntu nje khohlwa. Ngisho ngahlela uthi namhlanje ngiyambulala. Kodwa uNkulunkulu mekuwukuthi akakohleli ukuthi lo muntu ahambe emhlabeni khohlwa. Ngibone namhlanje. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Umbaliza Madosha was involved in a car accident hamba ne-boyfriend yakhe Tolo ebusuku, and ama-pictures nema-video aleyo ngoti asabalele lapha enkundleni zokuxhumana. Lokushiya abantu abaningi bathuke ngendlela lesimanga basho nje kokuthi babonga kokuthi she's okay, she's alive, babonga lokho nje kuphela. Naye uyakhuluma ukuthi ba-right, ayikho into leyendekile, just nje imoto iginqekile yaginqeka. Babona nabo ukuthi hayibo endakalani. Then uyabatshela abantu ama-followers akhe ukuthi they are okay, ba-right, bebayahamba baya ekhaya kubo ne-boyfriend yakhe. So abantu abaningi bamjabulela nje ukuthi at least igele uyaphila. Ngiloko nje le bantu abaningi babonga kona, naye abonga kona. Do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.